Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Yay! Welcome to my fans, Wetu TV. It's the Betway Premiership. Sikukune 2, Mamelodi Sundowns 4. I'm joined by Chwaka Parks. Tipos, I'm a fans with I'm with. We have the score show. Right now, I'm sick. Why? Yeah, I'm sick about this. The Sundowns 4x4. I'm real sick because deep down, ngiyayiminyela each and every game edlalayo. Ngiyaminya kancane because I have that belief ukuthi Betway is belonging to Orlando Pirates Football Club. Yes. And then still is in our hands. Now I have a last hope. But ngizoyiminyela until noba umakhelwane ngingaba trust nje kahle. Njengizodlala nabo this coming Saturday. No, angiyithembi Chiefs. Lento evene why SuperSport even ingaba hopeless ngayo. Bengithi nje mhlawumbe yayo nekuyenza ama surprise party this time. Angitrust. Kodwa ke into engizoyisho nje okwamanje ileague badlali beParis is still on. Management yeParis please ileague is still on and then on nje isezandleni zenu. Isezandleni zenu. Fight until kuze kube sekugcineni. Nathi sizominya iSundowns mayidlala until kuze kube ekugcineni. Last game of the Betway Premier League. Angifunje nokuthi ngithi ngiyayibongela kule game into engizolidlulisa Tipos namhlanje ngiphinde ngabuya kuma fans wethu nayi frame bayibona ngiphethe nayi flame le flame isipho engisithole ePE Eastern Cape ngokuba besiyolontsha ibranch besihamba esinolakhi besinvite esinolakhi liHwati uyazi ke mina ama fans wethu angwafihleli ukuthi ama action kwenzakalani empilweni yami ngithi angidlulise ukubonga kakhulu kubuholi base Eastern Cape structure nama branch wakhona ngokuhlangana unity and then bese ngibonga iGqeberha njengobona nje PE Gqeberha branch bebefuna ukubhala lana u44 bangiphi number kusho le number ngiyofa ngayo le number 77 yabona lo 77 abangiphena la that's the bonus yami yokuphila should mangifika kule age ka 77 lapho umphefumulo bese uyohlukana nenyama uJwaka Parks lo ngithi buholi beGqeberha branch thank you very much. I appreciate into engenzele yona njengabe silontsha ibranch yenu official nama branch wonke wase Eastern Cape abefikile even namasha azifike introduce ukuthi ayajoina manje nawo ayafuna ukuthi anikezwe ichance istructure ukuthi ngelilanga bathola idate yokuthi balontshe ngithi ngibonga kakhulu iunity uthando lweParis la mahala for free lizosenza sibe imbumba and remember ama branch is the root of Orlando Pirates no matter what umanga ekukhula ama branch ngifikelwa ukuthokoza okukhulu kakhulu because enye yama aim nenye yama wish esasiwashiwele uzodwa ukuthi uzodwa khoza wathi hey ama branch ayafuneka futhi ke ama branch kumele abe strong. That's why I'm always teach abalandeli beParis ukuthi ukuthanda iParis kumahala for free uya estadium ngemali yakho ujoina ibranch so that kuzaba simple ukuthi uye stadium noma kukhona ukukuvelelayo uwe ibranch yakwazi ukufika izokuphisa support noma kukhona let's say okufana nokufa ama branch wonke ayafika yopha leyo branch support kuningi esikwenzayo ngale kwa 90 minutes ofisha abafowethu abathanda iPirates abangakwazi abangekho ama branchini my advice to them please guys don't go individuals stadium now is the time joina ibranch yakho because ebranchini kuningi ongakwazi wena owazi u90 minutes only siyasupportana samabhakaniya uthando esinalo luyamangaza kakhulu and ngaso sonke isikhathi ehleni nasobubini we remaining our slogan esithi once a pirate always a pirate ngifuna ukuthi nje le gift kubo bonke abafuthi abathanda ezemidlalo sisho something kumina kakhulu bese ke ngibuya ngithi
ngezi 22 zika March ngiya eLipompo Greater Tuba se branch launch bathi kuse Beckesford yeah 22 zika March of which lenyanga isizoyiqala nje sengiyazi ukuthi inhlelo zokulontsha enye branch seziyapi eLipompo ukuthi la umdlalo wokulontsha ama branch wePirates usuvulile unyaka usuqalile ama branch asiyalontshwa manje ukwelcome ezimnyama ngenkane ezikamagebu leza gebu umhlaba kaMasipala zawubhekisa phezulu yeah sofa sonke James Paza esigodini baba Tibos nangu nomenere ngithi akayibambe abofakazi sinayo yabona menere njengesuke eDiepkloof sinayo eDiepkloof branch ivulwe uwe chairman eSoweto yeah Diepkloof branch sinayo indalo iPinville branch sinayo iMotherboard Orlando East sinayo eBramfish sinayo eMidlands sinayo Motlana branch sinayo Protea branch sinayo iShawela branch sinayo Snake Park branch sinayo epi indawo ngithi nje ngishile eSoweto eNashurena ibranch sinayo iShawela sinayo ngiyibalile Soweto yonke khona manje eSouth Mfulo ba busy bazi regroup uzozwa ngelinye ilanga ukutshena ukuthi eMfulo South sesinayo ibranch ngoba busy manje nayo iWhite City nayo futhi nayo iyafuna ukuthi izimele eze White City mfowethu iDobsonville branch esinayo eyiphi indawo ngathi angithinta ngeSoweto yeah bahlangene njengobale uyabona ngibalanga iZojasem njengobale emotlana ubhalela ama alphabet wasemalokishini wakhona bese kube khona iZojasem ngibala bozola ngibona nabo bana bomndeni yonke nje la abona ledi ngibabona la kumonhlana uyazwa uthi ngithini ngisakhuluma ngeSoweto kuphela hey Soweto ama branch asekhona sisama roots weOrlando Pirates Football Club. I'm proud ngale team and then ngiyithanda ekuhleni nasebibini. Mina nePirates divorce ithuna. Phela 6 feet underground manere. Yona into yongehlukanisa nothando leOrlando Pirates Football Club. Thank you my chair. Asifisele nje ukuthi amabhakaniya njengamanje azaqala aya Bloemfontein lapho sodlala khona noma Rumo Garant and then leya game siya garanta because kumele siyiwine akusekho lapho kumele sidrope khona ama players wethu ziyasijabulisa ke indaba zokuthi oSalenk bayabuyela manje ejimeni abo Ndaba abuyela abo Sesana bayabuya ukuthi ke ischeme manje nasobuyela kulento esifuna ukuba ibe yiyo ngoba angeke sizwe ngeSundowns akumele futhi sivumele iSundowns ithathe umbuso waseSoweto uma ingane zethu zisase ICU Pirates siyethu ukuvikela wonke umuntu sithi le league imabhakaniya le league badlali bePirates ayibuye isihlala isikhathi eside kakhulu ePitori now is our time Betway Premier League siyifuna eOrlando fight until kube sekugcineni mina I know ukuthi ngiyathandaza ngezi 15 kuzophenduka amatafula March njenga sidlala neSundowns yithina kumele sizishayele iSundowns we can't trust ama team amancane small teams sizomane siminyile sasibana egcineni iSundowns izamane wapunisha lama team amancane but ngezi 15 comes 15 umthandazo wami uNkulunkulu uzawuphendula yobanja once a pirate always a pirate always thank you chairman thank you